Ake sikhulume ngenhlanzi. Ngolimi lamanje bathi ufishi. Ngiyathemba ukuthi-ke u-subscribe-ile wasilandela. Inhlanzi-ke noma ufishi, lokho kusuke kuyisibonakaliso, uboniswa inhlahla enkulu ezayo. Ufishi nje kusuke kuyinhlahla, okusuke kusho ukuthi khona iy'nhlahla ey'vulekayo, khona okuhle okuzayo okumele ukulindele. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sichaza lokhu ozobe ukubuza nawe. Kanti uyakwazi-ke ukusibhalela ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp, usibhalele nje ku-inbox. Kwi-comment ubuze umbuzo, sobe sesiwuthatha lowo mbuzo sikwenzele ividiyo siwuphendula sifaka impendulo ngaphezulu. Sichaza kabanzi ngalokhu wena ozobe ukubuzile ukuthi kahle kahle sibuza noma yini, noma kungase siwona amaphupho kuseceleni ngokwesintu ubuze nisale kahle.